Richmond bayazi uzobuya isidumbu bakulindele. Ngizizwa ngiyiphysiotherapist kwiforum mangizoqondisa igwebo. Sengicela nithule ningakhulumi. Sekuyisikhathi seyikhulumi nokufunda umlando kamuva. Unkanyisa umntwana ubengena kusasa. Washaya amagonza engenathibe ekubhekene ney'nkunzi. Unkanyisa umntwana ubengena kusasa. Washaya amagonza engenathibe ekubhekene ney'nkunzi. Ubeney'hlobo ey'ningi obhuti abayinkulungwane zalwa ney'dwabusi. Ubeyirasta. Ufasa uTalatiya wayewuthiseka iqala. Besicela zombalelisa omzalayo umama. Unkanyisa ubeyihlaza endaweni. Umntana mbe ngimthanda impela kodwa ube ulamthuthu osanda kukhamisela engafuni ukuvuka emaqandeni. Ube ulamthuthu osanda kukhamisela engafuni ukuvuka emaqandeni. Ledi bingenanzalo. Ledi bingenanzalo. Inhlamvu ibinazo ezensanga yayithola le emampondweni. Kulungile hamba kahle mntanami. Ngiyathanda isiphelile imvilo apha emanyongeni. Kuke masuku ubhuti wakho isidako oyisiphoqi. Wathi shout out ke singena nabo emoyeni odwa ngihamba nezikhonzi. Utalatiya ubeyimbathu mshanami. Namhlanje sihamba phezu kwakhe. Ngamtshela ukuthi uzofa. Okungiphatha kabuhlungu ukuthi sinamhlanje ngihambe emazwini ami. Like ubengafani namuntu. Ngiyabezwa nje nalabo bengidakela bethi ikhali lami. Kanti like akwenzekelani? Nangu omunye esukuma ingabe yena kubani. Mina ngingedle. Ngiyabezwa nje bembiza ngomfana. Leyo bewujisi uqobe ngimtshela. Nalo ngoba wenza uphele ngiqhubeke ngidakela. uTalatiya ubeyisifebe namadoda kwi-rap amfundisa ukuflow ngoba wanika umsebe. Namadoda kwi-rap amfundisa ukuflow ngoba wanika umsebe. Ubeyisifebe. Ubemisa amawele, ubaba ngane asimazi, uTalatiya ubenempaka ufeka abeyithwele. Uyothaza umqobo ukholwa meva. Ngimbula ulwevu ngikuthele ngenkobe emehlweni ngiqhubeka nje nokuhlala ugweva. Ngikhuluma ukususa kami ngamazayiziswayo. Lungile ntwana. Kwahlala mphimbo omunye kunya noma kubaba. Lungile. Kwahlala mphimbo omunye kunya noma kubaba. Ungithole kabi nginone ngaphakathi kwendlanzi. Uzothola uswazi. Thula mfazi. Uyophuyaza, uzophuma igazi. Awufundile ayikho ikhondomu ongazi udliwe ngayo ushaya isifuba ngamapho namajazi. Ngisiya kwenjikayo sahluko kokugamanqa kwehora ngikhipha isifuba mangihleli nabasiki bebundi. Hoyibo. Ngicika ngomsehlo womkhomo. Angicabi ngiyaqhatha mangigonyuluka. Ulalisa ulimi indaba zikumele wazwa senjeni ubanga nemnqantuzo.
ngisha ngesinye isibhamu somjoka ngingabazi nancane ukuthi umshana wami yobe isikhokho. Some real shit for some